Bafowethu ngizoqala nginibonge nje ukuthi nibe khona nizoseka ubhuti ubiyela. Mina ke kumina nje ungenzela into eziningi engeke ngazisho zonke kodwa nje ngicela ukuqala ngibonge nakuyena into angenzela zona. Bafowethu kunengoma la ethi sitha sikababa. Sengiyahamba nami. Asithi sitha sikababa. Party by Biela Kaya Cool and Tours, bafethu ngiphethe inqwintsizwa la umajongosi bafethu urathi futhi Mfethu ngiyaphila ngicela ukubingelela kubona bonke ababukeli bethu obingelelayo umajongosi ufana wamthula phansi eBabishela niyangazi nani bafethu okokuqala bafethu ubese benjani abantu namhlanje la eBabishela bafethu baphatha kanjani abantu bethu Bethu kungijabulisa kakhulu ukubona abantu bakithi nakuya umkhaya abakahle mina la ngihlala khona kusekhaya uma bejabule kanje kuyakhomba ukuthi njengoba nengoma iya 1 million views okhomba ukuthi lento abayisekayo bayayibona futhi bayayijabulela kubona ukuthi bayiseka ngoba online kuphela noma sengifikile phakathi kwabo bayakwazi ukujabula bekwazi ukungibona ukuthi oh nangu kufanele semkhulise. Nefethu owesibili umbuzo bethu yini abantu abangayilindela from umajongosi from now on bethu Bese angeke ithi nje njengamanje sizozama ukwenza umusic video wale ngoma. Ngiyacela futhi nabafowethu abafisa ukuvela nabo bonke nje abafisa ukuyingena music video wethu ngoba kuyinto evela engiyenzayo engiyenzela bona. Ngiyacela nabo besondele kumina ukuze ngizokwenza right. Emva music video mhlambe sikhipha single track, mhlambe sikhipha EP. Kodwa asinasho ukuthi sizokwenza konke kodwa ake siqinisekise leyo music video. Yabonga kakhulu mfowethu. Nazo mfowethu.